Good morning, Africa. Good morning, Swaziland, Mozambique, Zimbabwe, Botswana, Lesotho. Are you guys good? It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. You know, King Wanasi Chava, it's your boy, King Ginger, Cream de la Cream, Intona se King Indlovu. Welcome to King Ginger TV, and this is Angisagufuni, the Home Affairs news. You know, masa sidonsa mfethu ingo yase Home Affairs suke sesithinta izinto engathinto. Awuthi nginifakele ukuthi khambani. Namhlanje khona uzolahlwa, namhlanje khona uzogibela yeBree. Wena lapho kwi-comment section yakho ngicela uthi #FambaMoyeni, #FambaBree, #Angisakufuni, #King Ginger, #I love you. Yes, I do. Right now asibone ke ukuthi inkosi ihlukanisa bani ngoba mina ngilo mfana wavuka nje emakhaya eGingindlovu le eGingindlovu athi ayi ufuna uku-acta mina manje kwathiwa hayi awukho lo msebenzi ngathi hayi ngifuna ukusiza abantu ke ngcono ngisiza abantu ngoba niyangqaba ngithi nina kulama TV yenu lawa akhokha imali ngathi ngisenginobizo lokusiza abantu. Sikwisigoqo-ke sokusiza abantu, sikwisizini yokuhlukanisa nje abantu abakuma relationships ahlukumezekayo. Thank you so much for reaching out. Thank you so much kubantu abareach out abathi I don't understand the relationship yami. Let's see ukuthi today Kimang otla famba moyeni. Asivaye baba. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bambolungu kasi. Welcome to Angisagufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, what made you go to We are back at it, mntanami, and it's a Shandele Bobo, it's a Shipoko, Fambela Bree, mntanami, endabeni. Hlezi ngibheka intaba, hlezi ngibheka ama-taxi, hlezi ngenza sure ukuthi abantu fethu they go to the nearest mountain babambe itaxi eGoli. But bathi Bree, welcome ngimcelile namhlanje lento yokuprint iphepha nje. Asisebenzi ngayo lokho. Sisebenze siyabathangaza. Siyabathangaza ngifuna ukuthi abe nenkinga nomuntu kukhona ezogcina engakwazanga ukumkhokhela. Mtethele futhi welcome lo sisi. Woza sisi, wazi. Ngoba ngathi uthubile nje. Afo. Bangibona nabafowethu. Sanibona sisi. Yebo njani? Siyaphila. Siyaphila. Yebo sisi. Usisi ubani igama? Zanele. Zanele. Yes. Zanele kukuphi ekhaya? Kuse Great Town eMsinga. Msinga. Big up to Great Town. Big up to Msinga. Mazet, umjolo kwenzani? Yo uyangihlukumeza umjolo kakhulu. So khona umfana ade ngithandana naye. So wangihlukumeza kakhulu ingakho ngasathandi nje ukujola. Okay, so now mawuthi kade also wena vele empilweni yakho ubusudecidile vele ukuthi usuhlukene naye bese kuukuthi umtshele nje. Sengidecidile ukuthi sihlukane naye kungcono ngiqale i-relationship entsha. Usekhona yena nomuntu omusha omsolile? Ngayamtholi bengisafuna ukuthi ngiqale ngimazi siqala. Yeah. Mase ke ngiyaqhubeka nempilo yami. So uma ungathi kumina njengoba uchaza uthi uhlukumezeke kakhulu ungathi yini mhlambe iyezinto mhlambe azenze kuwe lo mfana? Yo lo mfana lona sahlangana naye. So mahlangana naye sathandana. Izathi sakhona ukuthi sekunesikhathi kade ngamgcina, so yabona ukuthi kusho ukuthi kahle kahle wayefuna ukungiyuza. Yabona ukuthi kahle kahle kusho ukuthi wayefuna ukungiyuza cause sahlangana naye nje ngokocansi. Sahlangana ngokocansi. Hayi akaphindanga wangifonela cause kade
cause kade singakahlangani ngokocansi bengifonela njalo ngifonele. Ufuna ukukubona. Befuna ungibona. So ke sahlangana ngokocansi akangabe sangifonela, akangabe sangenzela lutho nje. Manje ububhalile lapho ukuthi uhamba buyakubuza ukuthi ukuphi. Wenzani unobani? Mhlawumbe usuke sefuna ukubuya mhlawumbe lapha. Ngiyacabanga ukuthi usefuna ukubuya cause uqale nje ensukwini ukuthi ngibhalele Facebook ukuthi kufanele sibuyelane. Nani ngahlukananga. Yes, akekho umuntu watshela umunye ukuthi akasamfuni. So namhlanje uzokusho lokho ngqo. Namhlanje ufuna ukumtshela ukuthi angisamthandi. So uthema umtshela ukuthi ucela kuphelezele kwi-interview yena ukuthathe kanjani lokho? Yena ukuthathele phezulu, avuma phezulu. Shuthi ngisasenethemba ukuthi kusho ukuthi ngisasenethemba lokuthi sangalungisa izinto cause mina ayisingi-right uyena. Umuntu onjani yena lo mfana? Sengisho nje. Ngathatheka nje, ngathini? Okay, ngathatheka nje. Cause umfana nje alright, umfana engambuka ngathi ngimbuka nje wanginikeza ithemba lempilo ukuthi singaqhubeka naye. Ukuthi singaqhubeka nempilo. Kanti akuyena umbathe isikhumba sembuzi. Enjalo semvu. Imvimbuzi. Cishe kufani but akufani. Isikhumba sesiqaphu. Yes. Lesi sinesiqubu sinoboya. Yes. Ufuna ukumtshela ukuthini mayifika la? Ngifuna umtshela nje ukuthi ngicela siye. Awukhulume ngathi usela. Sorry futhi sicela siye. Hayi lo mfana uzomgqilaza. Welcome. Cela usondele mfowethu. Ukade khanda sekhaya usibalekele. Kodwa akusenani. Welcome, ngicabanga ngoba asinayo imali yepetrol kahle. Mase kumele simkhokhele kube ngathi niyalwa. Kuba ngikhona la ningabonani khona ngaso le wena naye then singomniki imali. Isenza ngamabondo. Ngaphela imali kuhlonga sithini. Okay, hey, welcome. So welcome unama options awu2. Uzomnika imali ilokho ahlale kwenza vele kubo bonke. Ukubapha imali vele ngoba ngathi imali vele imali. And then mase kuba khona ukuthi baniqeda ukuhlukana simnika imali ayogibela lapha entabeni athatha amateksi ayebree or number 2 ahabuyele nawe ngale bus lasekhaya lelihle lesindlethe ngalo. Okay. Ukhetha kuphi? Kethu ukuthi ngibuyele ebhasini. Yena hayi wena sokubuyisela ekhaya ngebhasi. Yena masumalile. Ukhethana ukuthi abuyele ngeteksi simnika u50 agibele lapha entabeni akhomba ijozi or abuyele nawe ngale bhasi emuva. Hayi ngikhetha ukuthi nimningi imali yele ngibambe ijozi. Ne ngikhiphe mfethu ngicela ukukhashele kuye lo mkhiphe lo bastard lo. Bebe ingane waqeda lapho wabaleka la. Wawutshela ukuthi ngitshela ukuthi ngizoba nenkukela phambili naye. Nawe man uqina man represent umsinga man. Great Town. Uhlala amabhathana. Moyo Ngizokumela. okay. Ngizokumela. Kumele. Wena ngibizile. Awuthi yami. Ubani igama mfethu? Yamala ngikabele. Kabele mfethu. Kunenkinga la. Engifisa ukuthi mina naso ikhulumi. Ukwabona man mawujola nomuntu ukuthi now and then uyambona ne? Sure. Now and then nenza izinto ne? Yeah. Ugcine nini ukwenza izinto noma isister? Angazi. I think no, I don't remember. No, it's not quite It's player ne? yeah.
Yini oyiremembayo mfethu? Never. What do you remember, Kabs? I remember seeing the my sister. Oh, Nice. yeah, and then we went out to Nice. went one and then You're coming right. came back and then yeah. Since this Kwagcina lapho uyende nezizinto yes. yeah. And then yeah, not for re tsamantse re bua. And then I do try to keep up or keep well. Joang, my brother, Joang, you don't WhatsApp, you don't do anything. But wait, ungawari. Ufuna ukuyikhulumela nama agreements sakhe seswami ngona kuba uyikhulumelayo kuKabelo. Okay. Kabelo, Yeah. njengoba sila namhlanje angisakuthandi. Kodwa uyahleka sister yini ngathi Angisakuthandi. yini yamsaba yini? No. Wachazeka pho uma umbona. Kuphi lokukwata ubunginike kona? Uphi lobumbokodo? Or Kabelo angisakuthandi. angikuforced ukuthi umani. Kodwa ngitshela ukuthi ukhala ngani. Wena mfethu waphepha lengane kakodwa washona phansi emva kwalokho. Kuze kube namhlanje awukaze. And ayisakufuni ke ngalokho. But that's not what's happening. It happened. It was once long time ago. But now you wanna come back. You have your own things now. Akasakufuni mfethu. And he wanted to make sure that you guys break up for real. Because no one told anyone anything. Mtshele sister, mtshele khipha okusesifubeni ntama. Ngiyakwenzela ukuthi lo Dlamini ukhona. Khuluma ikhulumele. Kabelo angisakuthandi. Ngizithanda. For yini? For yini? Yeah, why? For ukuthi sekunesikhathi kade sagcinana. And Kade sagcinana and ngibone ngathi angiyuza. nanokuthi wena usuhalele enye indoda. Nanokuthi ngicabanga ukuqaleni impilo. Yeah. But then we are building here most of it. I know for a shop. One brick, yeah. Yeah, but it's still a brick. It will buy something at least. I try to call. Sometimes when I open the phone and then it's like it's my fault to put in now we are here. Ilwa ntombo. So nesikhathi kade sagcinana ukhande uzongibona manje for interview. Nakhona lapho bengilahlela ukuthi sicela ungiphelezele yona interview ngibona ukuthi kahle usenako lokho enhlizweni yakho noma usenako wona manje ngiyabona ukuthi usafuna ukungiphinda futhi ungilale bese yangibalekela. But I showed up. No mfethu. Wena wathenga elokhuzana laphana uwana lapha eKFC ngale date oyishoyo. Siyazi yonke into. Hayi KFC kwaba i-streetwise one papa naxoxa kahle sitshele konke. And then you calling that a date necoke lesekhaphini. And then emva kwalokho wena mawuqeda ukuqilaza ingane nge-streetwise papa oyiqilaza. Mawusuyiqilazile ingane khona kanje. Kuze kube manje hayi awuthi awuzukuyenza leyo nto. Awuzukumdlala kanjani. Mtshele ukuthi awusamfuni. Mtshele. Angisakufuni Kabelo angisakufuni. Nalento wayenza kuwe kwaba yiphutha. Mtshele. Nalento wayenza yabiphutha. Uyasola. Yasola uthi ngangenzani. Ubuhlungu. Ubuhlungu. Yeah, ubuhlungu wena. Ngibuhlungu mina enhlizweni yami because wangiyuza. Okuwese wangibreaka. Yeah, wambreaka Kabelo. Wawe-virgin esigogo? Wangi-virgin. Shit. And umtrusta. Uyazi ukuthi wena mfethu ukudla i-virgin emakhaya mfethu kubiza kanjani? Yeah, mara itipo bankanyadilo akiri. At least no umpidit I came, I showed up. It doesn't mean anything to you. Uyazi ukuthi ihlolo kagogo lemalini? Inkomo. It's a cow. So, but at least wena inkomo kagogo wayidla nge-streetwise one. It's fine. It's fine Kabelo. Sister, Yebo. kwakuyi-KFC yakuphi lena nidla kuyo? Yayilaphana eJewel City. Fakazi. Sesina.
ukuthi your date was in Joel City. Long time ago. Akuyona nento yamanje lena. Usisazi wakhohlwa naye ukuthi konje yeah asikisi since. But ukhona ubusumbonile angithi umtshela ukuthi unendoda entsha mtshela. Akukhona kade sengimbonile kodwa bengakamthandi. Because bengisafuna ukukutshela ukuthi angisakuthandi ukuze mase ngiyamqoma. Oh, so that's what's happening. No. You already found someone. That's why you're when she Yes. Yeah. Because when I woke. Ingoba ngibona ukuthi awuna inqubekela phambili. It's not ukuthi I'm not there. It's because there's someone. No, kusuka la ngaphakathi because izathu sokuthi ngikutshele mina ukuthi ngizokutshela ukuthi angisakuthandi ngenzela ukuthi noma kuthiwa sibonaphi si relaxaphi sibonaphi kuhlangana ungabi nenkinga. Yeah. Ungafi ungashaya isilwane ihombi. And awuthami ayikho into oyikwatisa yona. Wena uyabonakala wena ukuthi wena nentombi zakho. La ntombi unazo. La wawuzofeza nje yazi ngesizulu wena futhi akasazi izulu asimhlebe. Wayezofeza inkanuko zakhe lona. Yeah. Hormone past. Yeah. And awuthami it's over ungalokhu ubhaza lo mntana and ungalokhu umscrollela lapha ku Facebook ngoba usafuna ukuphinda leli khekhela livirgin. Njengamanje into engizoyenza kuwe welcome zokugibela. Usafuna ukumtshela moya yini? Mtshele. Yeah, ngisafuna nje bafana mtshele. Usuwathathela ikhekhe lakho. Kabelo. Yabo, angikuzondi ne. Angikuzondi noma kuthiwa hlanganaphi. So angikuzondi soqhubeka kungcono siba ama friends yabo. Ngone singabangani kunokuthi mhlambe ubone ngathi singalungisa inkinga. Singalungisa inkinga. Ngoba mina ngiyawala. Yena uyanshiya. Ngiyakushiya ngisakufuni. Why should we be friends? Yeah, futhi Kabelo. Ngisakufuni. Yeah, singizi. And my sister ayimnike welcome imali lo. Yeah, Kabelo uzothatha na 50 rand uzogibela lapha entabeni. Uzoya ePre. From ePre uya elokushini. Ngoba my sister singakubuyiseli ngebhasi njengoba sifike nawe. Uthi wena you deserve a taxi. Go Bre. Wayitsiba Bre agere. Go Jose. Wayibona. Uthi nesizakwazi ukubuyela nawe. Thatha mfethu. Yena into engcono. Ngo at least mfethu is trying something for you. Arikasi at least isikhatsama yakamauthi. Jara 50. Kanti wena Braya kubloma kai. King karinyane tšhelete. Phela re ngandile Soweto lone. Lili 2. Ukapala mali mo Campus Square. Uhlabe vele ya Soweto straight. Gaubea. No. I'm convinced already interview you untisa dating. No. Yes, sister or something. Yes. Sure. Awuthami ukhombe kanje iJozi ne. And then eJozi ucele bakushiye ePre. Hayi ngapho. Hey! Oh, welcome umsize ngama text mfana uyakhala phela manje. Hayi! Oh, indoda yakhe inyanyile. Sister, awungitshela. Awungitshela. Yebo. Kentucky. Ngathetheka nami Kentucky. Ngangibona ukuthi khula sazongenzela kona mase wathi ngithengile iKFC. Abafana bamanje abasathengela no KFC. So same day vele wakuthatha umntombi bakho. Abuthatha ngiphela. Wazizwa kanjani kodwa mawuyithola ulahlekelwe? Yo, nje ebusuku angilalanga. Phupha ngani? Angilalanga nje ebusuku ngangingekho nje right nasegazini ngingekho right. Uthi waphupha ugogo wakhe kuthethisa. Yo, yebo. Afethu. Nomtshita lo into ayenzile ibhlungu ngoba utshontshe ubuntombi bukaMazethe. Welcome. Thatha uMazethe umfake ebhasini. Udlule ebunzimeni ngomzina kakhulu. King Ginger uCream Tala Cream. Intwana yaseKings. Ayikuningi.
Hayi kuningi bafethu. Ngizwa ngihlekezelwa yinyembezi. Uthi kunabantu eGoli abarojwa baze barojwe. Nanento zabo. Story salomntwana. Besidinga umama Felicia Mabuza. Simphizi. Asishayiseni. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand to Mabuyo, Bampoluyo, Stars. Welcome to Anti Sakufu. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. Hey! What made you go to Why the people? Why the Inking usekhathele isenge.